Sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Ntariana Mula aka Mr. Soweto Kafele Motseba aka Mr. Cool himself. Welcome to Ikasile Vukile bafethu at Katlego Mula Network. I repeat, Katlego Mula Network, Ikasile Vukile. We are currently at Food Bar bafethu, the #1 place where you find proper food. Mose Cape Town bafethu bukelele episode or usedurban ubukelele episode. Mawuqeda ukehle airport, search ukuthi Food Bar ewuphi, uzothola ukudla kwamampela, kwanyama, kwakota, kwa-ora, shawmo, yabo. So ngingayinwebi ngifakele emandleni bafethu. Don't forget to press the membership button to become a member and get exclusive content. Namhlanje ngihamba nomuntu bengilokelele imfundo isikhathi eside, ngagcina sengithi yazini ithi ngifakele emandleni ngimdonsa. Ngihamba nolo captain himself, ugeneral wama-mineral, izinja ezilayida noma kucimiwe, ama-generator. Hayi, kama kanjani Nkosi? Mnandi. Kwenzakalani? Khuluma nami. Since ngokugcinile mfethu usiphihleva khamba. Mina ngikhona ibamba umuntu ostars nje ibamba umuntu ohlala everywhere. Yeah. Ngihlala yonke indawo. Yeah. Yeah. Wahlala yonke indawo. Endaweni eyi-1 uma utholakala endaweni eyi-1 uyaphayiziseka ey'ntweni ezibhayo ibamba. Yeah. Yeah, kusho ukuthi uma ibheka ngiyazi ukuthi leya uma ngiyifuna uma ngihamba lapha izoya lapha ekugcineni iyatholakala sure. Ibamba tholakala endaweni ezibhayo. Yeah. Yonke indawo. Yeah. Awusangibheka ngapha ngapha yayibamba. Yeah. Yeah. So mfethu abantu bewuzile kwala episode leya ya last. Yabo. So abantu bayakudimanda mfethu, but mfethu ugeneral sifila ngathi ushitsho itori ezibhaya. So sifuna buye. So buye. Usho ukuthi wena kumele uqhubekela ugcine khona last time. And yakhomola ugcine ngani? Manje bazokhala labantu laba. Abazokhala labantu. Abantu bafuna ukane steady Jovic because vele uyigcina wathi uzoyicala lapho. Yeah. Leyo ndawo yiboya ngaduma ngaphateni. Ayo iyaziwa yona. Iyaziwa mara yaziwa ngaleyo ndlela yibamba. Yeah. Yeah, yaziwa baziwayo. Yeah. Ungaziwa nawe ngeke uyazi vele leyo ndawo yibamba igcwele vele isanokuphuma nasendabeni ayiphuma ngalezi ayinkathi. Yeah. Yeah, iJovic ise Freedom Park. Shuthi indawo yimikhukhu vele egcwele imikhukhu la. Yeah. Bamba imikhukhu kuphela. Uma uphuma emikhukhwini ke bese kuba yilokishi. Izinto ke. Yeah, mina kushuthi bengikhuluma khona la yebamba iJovic. Yeah. Kuyo le mikhukhu emigabe ngishane engoja la iJovic yebamba. Yeah. Yeah, mayishuthi yafile beziwa vele la kumnandi mawuhlala la uyaphayisiseka vele emabhlomo lokushini mara mawuhlala la awumnandi mabhlomo eJovic ngoba nento ezibhaya uphayisiseka yebamba. Yeah. Yeah. Awuphayisiseki in terms of kanjani? Akushina obviously dabe siphethe amahonmane fide yebamba amabhaya fide yebamba bhloma khona la manye waza siwacaphe yebamba mara besibhekela ngoba zibloma vaya endaweni eyi-1 vele. Yeah. Yebamba kushima lapha zidaleka iminute neminute. Dalekani iminute. Hayi uthi kudaleka iminute neminute bacede besiya kanjani? Yasho ziyadaleka iminute neminute yayibamba kushima lapha yonke into iyadaleka inkunzi into ekhona yayibamba nakhona athi into engazathi inkunzi yayibamba ngoba lelo gama ngazathi enye into manje inkulu mase sokuthi inkunzi yayibamba nesithathayo bezikhona la bezingabambi inkunzi bezithatha like grapes and azidabuka obviously mhlambe thina sibloma la iJovic yayibamba. Wena waselokushini mawungena ngayo iJovic wayibamba uphethe bomafoni noma ini wayibamba ya mahomana la ya bridge vela yakubamba la lapho ubona ngesound ehoti nje kushina iziplomile ezinye zikhumula ipipa zabushaya strong. Nawe yasho ukuthi hayi Christ ayingisifi makunabantu la
kanti hayi la uthi usafe khona yila ulimala khona la ulimala khona uyabamba yali ziyabe hlezi zibhayo sithola la ekhoneni ekuqaleni kweJovic mawungena lapha mawudlula kaza idonso uyayibamba kusho ukuthi bobhayiziseka amahlale lokushini factor ungangena eJovic usanokuthi mhlawumbe mangigejile ngithi ngiyakuthathela uyabaleka kusho ukuthi mangithi vimba bakubambe phambili shit mabe kubamba laba bakubambayo ngibathola abakapa vele nami ngenza into yami ngithathe yes yayibamba lapho yapayiziseka mina ngiphethe iJovic into engada inevari yandawo yayibamba indawo nevari awupayiziseka uBlomara akekho umuntu ongasuka lelo lokushini azokushayela iJovic aphume la manje amakhata we-intervene kwelento yaseJovic abangeni wangena amakhata la wangangena because mina ngene nada vele Freedom Park yiyo ke indawo engena police station leyo uma ungazibuza ukuthi kanjani nawe ngeke usho yibamba ungayingena yonke Freedom Park uyiqale la iqala khona uyigcina la igcina khona police station into ongeke uyithole shuthi abase Freedom Park mabefuna amaphoyisa abalande eLusi into yaseEldos namabaka waseEldos yebamba waseEldos umuntu umfonela manje ngingathatha into ukuthi uyangibophisa ngifike endlini ngigeze ngidle ngiphume ngihambe khani befika bo yebamba yes angina Freedom ngina police station total uyayibamba sebazamile futhi ukufaka icorporate zona zayifaka mara zahluleka because nabo khanda shares hayi ukuthi sikabokhanda shares bamba akurelaxiwe bamba ukukhulu bamba manje ukubona kakho lento ekhosa yonke lento leyo i-unemployment rate ne akusho manje mina into engiyibhekile ngisashona manje uyabona makuthiwa sigrand sonke empilweni ngabe akekho umuntu othathela omunye akekho umuntu owenzani uyayibamba ngabe sonke sigrand bengeke ngifike ngicabange lento ukuthi ayimele ngiyothathela usibanibani ngazi ukuthi ngigrand mangifuna imali ngiyayithola lapho kuzobe kukuhlanya ngizobe ngiphapha ngiphaphela izinto la uyayibamba mayinto uyenza vele mawunesidingo sayo awuyenzi nje so abantu banijaja ngale way niphila ngakhona nale way nenza izinto ngakhona anizenze kusuke kwama background wenu into engayibeka kanjalo sisuke senzele ukuthi nathi sikwazi ukuthi ngiyazi mangithathe khona bayabheka endlini ngena na something ayibamba nasendleni bayakhuthala nabo ayibamba ukubhaya bheka ngibatshela ukuthi kwenzakala bona bebona nje sengena vele ngishaya into eqinile so kunamagengoza zikunezinto ezenzakalayo and most elentwana ezizamagengoza zinama brands yabo kahle kusuke kwenzakalana kusuke kubangwana kahle lapho because lento leyo leso ayingokubiza ukukasi kulivokile ukuyistopha hayi ukuthi siyayichubekisa ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani and now if you feel ngathi kunabantu abayenze wrong i-platform yokuthi ungacolisa kubo nabo i-platform ukuthi bangeza bazocolisa because lento ukuthi niyagwazana bafetha amasoja yaphela sezokusala amantombazana kuphela so kahle firstly nibangani and like ipeace ningayenza kanjani akushuthi kulezi zinto lezi zamagenga manje uyayibamba kahle ile amagenga manje kahle lawa angazathasa ngana hayi ukuthi ayahlanya ilawa ehlanyisayo uyayibamba umuntu okudala vela khona ePantuleni barelaxile maPantula manje aphaphayo aphaphela izinto factor uyayibamba bantu abakudala ePantuleni angeke umthole ebhambabhamba egijimisa abantu lapha wenzani hayi mdala lo muntu egamini uyayibamba wena sukela lo muntu lo uzobona nawe ukuthi lo mdala egamini manje lo bhizo tuntatuntayo la kumele kubukwe yena manje lokhu uyabhamba la hayi uyaphapha kahle uyayibamba umoshela amapawu uyayibamba ngoba ufika ngokuphapha yena usefuna ukwaziwa ngento wrong uyayibamba isuke emoshela amabhifa yasuka ngento egcisi amabhifa kanjani asuka like usanokufunwa abantu nawe ungazi ukuthi kwenzakalani ukwafuna abantu wena before ungazi ukuthi kwenzakalani into edalekayo vele like kanjani so kwenzakalani don't know uyayibamba kwenzakalani obvious ufunelwani wenzeni
into engengisho angiyazi nami le bamba nabo mawungababuza angeke bakuphendule into ekhona bazothi ubuze yena uyazi na wenzeni. Okay, ufuna bobani address situation bese uyabatshela iposition okuyo ukuthi wena maybe address ukuthi bafethu mina ngifuna ukulwa nani. Ubani abantu abakufunayo and abakufunelani. And wena uyibona kanjani into le? Uhamba free. Mina konke la ngikhona file ngi-free bamba. Angeke ngithi ngizocabanga ukuthi manje sekumele ngigwaje manje angisangeni endaweni kanje ngenxa yokuthi ngizobona usibanibani angeke ngikhothamele nginsizwa ngeke. Yeah. Hayi. Mina yikho indawo engayigeni ngikangile nje impela ngaganga mara bengingakaze ngisho ukuthi lapha ngene lapha. Hayi. Yeah. Ngiyangena yonke indawo. Bamba ngithanda ukuganga ngibonga umuntu engamazwe bamba ngalezi inkathi. Mangidlula ngazi nokuthi uhlalaphi. Mara ngizodlula futhi yonke indawo ngi-free futhi bamba. Mawuzoba nalolu avalo lolu hayi la ubambeka khona into engibhekile. Sure. Yeah. So ababani bakufunayo bakufunelani? Abangifunayo kusho manje mangingazikhipha inkinga kuzobe into ebhayo bamba kuzobe ngazathi mayi ngiyazikhuthaza ugeneral uzokhuluma ngazo angeke phela. Ngoba ngazathi sengiyazithandaza phela manje sengisho usibanibani nosibanibani bamba. Mina ngizobadedela benza into abayenzayo bamba ngoba into ebengisayibhekile nginala beziwa khona ngayi. Uyakhumbula njengoba beziwa yini? Yeah. Ngangimeva khona ye compound bamba. Yeah, ayinyuke file manyuka nginyuka namanye amajita file. Sima ye robotini ka relax. Yeah. Ngithi ngisarelaxile ngiyayibona manje na inkwantu iyeza ke manje bamba. Angisho izinja zami. Lezi yizo lezi zingifunayo bamba. Yeah. Mara ukuthi zengifunelani nazazazi. Bamba. Ezami isibizi zerasa isokufela baba wami kanjani ngithini ayifile izinja zami mina ngiyavaya ngiyangishiya ke mina la. Yeah. Ngavaya khona ngafika ngama la compound enzansi. Mangifika ngima khona kushima ngifuna ukuyibona yonke lenkwankoma yehle bamba. Hayi ukuthi ngiyabaleka nyawokha grand ngiyoma la compound. Makwehla kwehla i2. Mangithi ngiyabheka kodwa lo ibe ngime naye. Bamba into enjalo. Kwehla lo ibe ngime naye ngikhuluma naye mfethu ngisho ukuthi mfethu bheka ngifuna abantu abakanje umuntu ongilande ngojini asho ukuthi bheka siyophanda kanjani. Bamba masifika lapha ngiyamtshela viye ukuthi abantu abakanjena kanje bamba bangibhekile akhuleka baba wami kanjani bamba sokufela kanjani nithi si mama sifika lapha ngehla mangifike compound bayehla boyi2 nalomuntu ebengime naye lapho bethu uzongivela usehla nalowo muntu lo engimtshela ngayo ukuthi enhleke uye lo muntu lo bamba. Yeah. Bavaya bajike emakuleni bashisa ugwayi bakhuphula. Bamba bona bayarasa impela bayasha ugeneral umfana nani bamba mara mina abakangikhombisa ukuthi ngumfana kahle bamba. Ingakho ngisasho ukuthi hayi basalo abodwa bamba makuthiwa bengiyintwana nalo ngibonile ngizodalwa uye bengeke lokho ayehle enyunga ayolanda bosibanibani ukuze bazomlanda. Yeah. Bese bahambe bamemeza ugeneral intwana kanjani. Mina ngilwe nazo bamba zilwa zodwa kahle. Wena awulwe nazo. Ngilwe nazo zilwa zodwa lentwana lezi mina ngaze ngashova into ebhayo bamba angaze ungizwe ngikhuluma ngaze bantwini ngithi bheka kanjani bamba. Mara mina ngiyakhuthala mangizizwa ishova ngami kanje bamba. Yeah kusho ukuthi bheka Kristi khona abantu abasanokushova ngami mina mangiplomeva bamba kusho ukuthi igama lami lisano ground vele toti mhlambe namanje sikhuluma kanje basashova ngami bamba. Yeah bayangikhuthaza mawuthashova ngama yangikhuthaza bamba. Yeah yabonakala ukuthi kunento enza ithithayo. Ayangikhuthaza ma-outshopa ngami ngoba kusho ukuthi ayangiplanela mina ngiplanela umuntu ngiyenza ngaleso sikhathi kumele ngenze ngazo. Yeah. Mina into engifuna ukuyazi njengoba ubloma namajita kangaka ne. Why amajita fake? Amanye amajita kusho manje ngitshela ivari feeling amajita amanye amajita feeling asanokuncanywa mawunezinto. Bamba. Asuka ncanywe style asakha amajita amabhalo bamba. Yeah kusho manje
grand uyabamba wonke umjito ulawo uyabamba nawe uyabona ya hayi ezami bheka mara mhla zikubhedela nawe uzobona uzobe ususho kancane hayi ezami lezi uyabamba angeke usakhuthala ngalendlela obukhuthala ngayo ngendlela ebezikufathela yabo uthatha lezi ezami lezi uyabheka ngekungidale foko usungena next uzobuthi lezi ezami lezi uyabamba so relaxing yeah usakhuluma ngalendlela obukhuluma ngayo injalo kushithi mawusase grand yonke into yakho grand uyabamba mara nginamanye amajito obonayo ukuthi le ifa la engifa khona ngayo leshele ikhona le konke la ngidlula khona na ikho bamba yazikhona ezinamavari inkinga sekumosha ziphi lezi ezingenamavari vele kubonakala engazathi wonke umjita kanavari ngenxa lezi ezingenamavari ngoba mabhaya amajita angenavari ivari nasebhantuleni ngiyawabona ama crowd bayavaya bebaningi angeke bafatelane bonke labantu la bamba bazovaya bebabhaya kunalo nenzondo kubo bonke bamba noma ungazi ukuthi like kunomuntu like ethengena man ungamfili man uyayizwa lento ukuthi ungasukuma umshaye wenze imaraka kwenzanga next bamba inja cabanga seningi crowd ke yebamba angeke nifrostanane nonke nizodalana khona lapho ingakho mina crowd ingayincane yebamba hayi crowd angincane ngasengivaya 2 3 4 yebamba ama crowd ngiloma ke Christ singasho ke Christ emahleli engojeni liyasha ke kunezinja zami so vast pampa my estradini man 100 no mfethu ahambe isidala ne so angitshela into eyi-1 mfethu is it necessary for ukuthi ezumjida mfethu uzama ukuzenza tough manje uzama ukuzenza usomandla like uzama ukubonisa ukuthi emane yimi like necessary right endani uthi ube out normal obvious lento leyo since bengisayitshela yenzeka mawusangena va kuyo lento leyo webamba yenzeka mawusangena kuyo lento leyo pa webamba mawusangena ephantuleni sofuna ukwaziwa no webamba kanti ubhayitara sekumele waziwe no ukuthi hayi wena ungozi wena mawufikile manje kumele konakale manje webamba inkinga iqala lapho so sekumele ushaya isicebizo manje sekumele usatshiwe manje ufika nje wena izolo nje usuyafika usufuna ukusatsha ufika manje imosha lapho ebambe into labafana laba bahlanyayo abafika manje bahlanyiswa ama crowd umfana mthole ehamba yedwa noma ubathole behamba bebabili ngeke ayenze lento ayenzayo makahamba ne crowd yebamba manje for mina zonke lezi ezenza ama crowd yebamba angithathi film ngekhanda yabamba ngoba mina ngisuye lo muntu ama crowd yabamba mangithi ngidala into angidonsi crowd sekumele ngithi ngiyolanda bosibani kumele bayosibona kulela kasi mhlawumbe umunye usethi ngiyodlula ekasi lalo yamntana ngibone yabheka nozibhekile uyabona ezinye izinto manje suya advertise manje idikisi liyaziwa liqalwa kuwe wena uqala ukuligqoka sekumele kubonakala istrata sonke ukuthi sobamba idikisi yenu sekumele uhlanyele emuva thina sikusanela silokhu sisigqokile isikhindi ishort baba wami sizirelaxele nevest kubonakala ukuthi kwenzakala maye wena kumele siyazi ukuthi hayi mayigqokile idikisi luyamfana lo uzokwenzela amasipha hayi uzogwaza iyabheda leyo dangerous nani so bafethu njengoba sishala ama episode we are not condemning a crime into esiyenza it's awareness si understand ukuthi why ama 2000 akanje and why bayenza lezi zinto abazenzayo so seshama episode akanje mfethu because abantu aba government indaba basize kasi ama newspaper wasabhala iqiniso so ukuze igovernment yazi ukuthi kwenzakalani kumele ibukele le show izo understand yonke into yamapansela ukuthi yenzakalani cabanga idikisi akusebrokola ngapha mara libulala abantwana bangapha bayaliphaphela akusela ngapha idikisi bayiphaphela lento le abantu abakudala bayigqoka beka bayiphaphela sebaze bayazi lento yayibamba hayi ukuthi ubhampa kayi1 ngeviki ngoba unalelo dikisi futhi eli1 sesiyazi maye ligqokile sesizozwa ngayo siyabhampa ke mawugcwala istrad umfana
hayi bangayenziswa into uma ugqokile mase kumele uhlanyele emuva hlanya noma uwe sikubona uze ngani kahle kahle bakukhaphile Roselle ne angeke babuye bazobe bafike ngani bangana nemali yokugibela ne so bafethu okay bafethu, as we are saying, don't forget to like and subscribe and leave your comment down below to Soweto Sigethu, and make sure you click on the membership button to become a member and get exclusive content. So bafethu njengomkhozi naye lapha yabona bafethu njengoba bese akhulumile mfethu ngalabantu abamfunayo and afuna ukwakhuluma ione of yayo ukuthi wayamajita vele anganavari ekubeni ubheka amameli anevari amameli ifo wancanyana abancanyana straight amajita apretendelana most of the time. So ukuthi singayinwebi because wena uzobuya kakhulu, it's about to get down, it's general story time. Ngifuna ungitshela ngale nyanga wangicocela ngayo. Nyanga file mina kusho manje ayinkingi yosuke ibe into ebhayo bam bayosuke bangimake ngayo yayizwa leni inkinga lento le idizi intariana ungangishaya ngekhimi intariana bam mawuqeda kungishaya ngekhimi ngihambe ngenyangeni leyo nyanga leyo ingitshela ukuthini umuntu okanje nakanje bam uye kiphi inyanga bam nawe usangaya kuyo lenyanga le aye kuyo yona wena bam ufika usho ukuthi umtshele straight cabanga hayi nokuthi uyamfihlela uyamtshela ukuthi emfethu inomuntu ofikile la okanje nakanje azoyenza into ekanje nakanje ngifuna uyijikise lento ibhekisele kuyo engakushayela bam engakwenzela la into ingakho kutshela ukuthi yabona nalezi zinto lezi zenyanga zisanobuye zikuset up emarazona file ziyakhuthazwa bamba ngoba inyanga ezidonke nje wena uphethe ucash iyakushayela yonke into. Ungaphuma manje la inyangeni ngiphume ngihambe lo ebengimzele la inyangeni abengene asho ukuthi ngiyambona uyaphuma lo qeda ukuzongenza into yakho awumenze kakhulu uzongishaya kakhulu nawe kumele ubuye nemali angithi ezidonke uphethe imali bamba yonke into egrand enyangeni bamba so lo uthi bo ngathi bekathwala ngabantwana umphakathi wamhlasela kwayenzakalani yizwe lezi engisifunayo ngathi bengathwelanga ngabantwana ngazi bekwenzakaleni bam shuthi ngathi leyo qala file le usho le yabayishisa file yeChovic leyo qala file yashiswa yile ngathi eyikidnap uma olid bam uma olid oyenye kanje bam wathi makamkidnapper wamasha nawe bezingamasuthu fede lezayo wathi mayiqeda kumkidnapper wamcova bayangazi kwenye indawo mabefike kuleyo ndawo leyo ngathi bamkhatha ama private party fede uma olidwe bam bathi demo scream ngathi demo imali ingene bam demo aba nemali demo scream demo imali mani yangena bam kushuthi kuthiye maqeda kutholakala imali bamba ngisakhuluma ngayo lento le yamajita angenavalo bam zayenza zi4 lezi lento le lezi ezi3 zathi mase zizwa kahle ukuthi hayi manje sekuyafuneka ke manje sure zacova le mali zoyi3 lebe ingekho zathi lesuthu bese iseliyodwa manje ngapha South Africa uyayizwa inkinga ikuphi sengakuwe yonke zafika ke zamazulu mayifika ezamazulu sidonse islama zimfake emgwaqeni zibe zimfasa zimshaya zibe zinyuka nazana eChovic ngenyawo ngazi zamthathakhe mara zazi zimshaya from lapho eyongena eChovic makufikwa ngimangile ekseni ngo5 shawa impempe eChovic okuthiwa ngaphi meeting yomama ngaphi meeting yobaba angithi beba kidnap uma uli makuthi nangu bomjita lo sebanjiweke manje akwabe kungenwa kuye wabengenwa kuye washawa bamfaka amatayera paraffin wangqongqiswa kwabe kuphela ngayo lamjita luyafithe ayingeke kayidamjita liyabhlungu leyakusho ukuthi behambela inyanga liyamjita
ayibhlungu la mjida lo Beyabhlungu kanjani because uze wafa lo mjida engakhalanga mfethu ngiyavuma insizwa ikhona la ngaphandle amadoda khona la ngaphandle mara ukuthi ushe mfethu kube umlotho ungakhalanga hayi mfethu ithule le ndoda babishayela ingoma yamasuthu baba ngamzuziyasha yeba mara yasho before issue ukuthi icela ningikhipheni ibhande lami eqala before ningishisa kwathi hayi uzoshanayo lento yakho ufuna isihlanyise thina bamfaka nawo amatayini lo mjida lo uthule lo uthe mase sezoshona wabeshaya izandla wathi yey kwabe kuphela ngaye ke la uye bebathatha ikhanda lakhe akusuye lo yila eyasuka khona yamaZulu namasuthu ngoba kwahamba isikhathi kwaqala kwashiswa leya yebam yathi mayiqeda kushisa la kwahlalwa afika isikhathi lapha yabe kusabloma afika amaZulu namasuthu la sasegrey bebabloma bonke kanje yebam impi yabangazi yaqala laphi noma edayisini noma vangazi yaqala ngezwe sekubiwa nje yebam amasuthu sengasahlala eJovic amaZulu akhipha imikhukhu yamasuthu ayiqalisa yebam athatha amafenisha nanani shuthi wena uthobuya nje la ubuya khona uthi ngizendlini ukuthi ufike late ufike nini uzogcina usosho ukuthi hayi umkhukhu wami ubula awusasho ukuthi nawo umkhukhu wami uzothi hayi bula umkhukhu wami yebam uzucabanga ukuthi hayi mhlambe kulahlekile athi ngiqale phansi ngiyongena ngabe uqale phansi mhlambe uyazi mawubuye emakuleni ujwayele ungena ngayiphi indlela yebam mawubuya mhlambe la ubuya khona ungena ngenye indlela yebam mara ikise endlini mawufika uthola umkhukhu wakho ungekho obvious uzozucabanga ukuthi hayi mhlambe kulahlekile athi ngiyongena ngale ndlela lengena ngayo mangisuke ngiyemakuleni same way mawufika umkhukhu uqale phansi ubuya hayi ngeke umkhukhu wami ubula ngabe usushoniphe yebam kushuthi mawulahlekele ingathi ingqondo iyahamba yebamba so lo bamncamula ikhanda leyo scenario bekwenzakalayo le mongatshela istory ukuthi bamncamula ikhanda ukuthi angazi balihlaba fike balihloma kuphi yila ebe isuke khona file le amaZulu namasuthu la anama ngithi ngiyabheka ngiyabona la kusuthi kusuka impicture manje enye impi lento le na uyawazi amasuthu ubheka ayihlanyela vele amasuthu aphathe ezinye intshiza namaZulu vele ngokwawo nawe ayihlanyela uyayibamba mayicabanga sezilwa ke lezi zinto lezi ezaziwa ukuthi bheka ziyahlala kube into enjani ke lapho kusuke enye impi ke lapho ngoba since kwakhishwa imikhukhu yamasuthu ahamba fika amasuthu abuya sebuvu buya kwethu sizoshaya izolo namajita sithi sirelaxile sithi sibheke entabeni phezulu ngayi ingubo baba kanje kweli ingubo entabeni kanje inkwango siyabona zinja zami asiyene elokishini la ziyakhala la uyayibamba ayisiyashaya no selokishini angeke sho ayisibe siyehla soshama zole elokishini phela ngisho 30 minutes siqeda kuphuma lapha eJovic zabe zehla lezi amasuthu kwehla kwazi ukushima ishaya ingubo lezi bheka ngiyazigcwala zibhlungu mayifika le ngubo yazo lezi zifike zithi uvunduke into lapha zishaphela azinandaba zishaphela ukuvela kwazo nje le ngubo once yathi seyisukile intshiza ke leyo ziyakhala iphuma engubeni khona yini umuntu wakhona ungambheka umnyathi usho nxalo angazongitshana le ukhiphe enye into umphethe hayi nama9 inzule encanywa ama9 ke ama extended lezi yaziphathele eminye imikatakata zifihle engubeni nje zona zithi mazithi abheka lapha isukile ishakwa sana zinandaba ziqoleni zifike ishaya mhlambe zifike zikhulume entabeni ukuthi sispenda boma 5 minutes ishada phakathi le ndawo maqeda siyaphuma nangempela zishaya zinyuke zithi ziphume ngedampi zami lapho khohlwa ke baba wami ngeke usazenza lutho mase ihlasela lapha ezamaZulu zibazuma zisasentabeni sisakhuluma ezamaZulu nazo zihlangane bafowethu nazi leziyazi beziphuma lokishini la sekusela bangabi mazehle ezamasuthu ukhabatheka laba bangabi uyayibamba khabatheka laba bangabi ngoba mabefika amasuthu afika shaphela laba amanga uyayibamba kube ehla amaZulu bese makuqeda kulimala abantu eJovic angeke kuphele iviki nje ngingabanjwa ngaboma 4 yamasuthu izoshiswa
yebo manje lamakhanda bawabeka phi ngwaqeda obviously laba abanye fede bashiswa fede imizimba yonke ebamba leya fede bekuyiye yokugcina ke yashiswa ke bebayifuna strong abaze bayathola nenyanga yayo bayilanda since ngitshela ukuthi lento le inyanga wayibamba ekuyibhayizise ebamba ngoba bedalane leya fede bathola inyanga yayo uyayibamba bagcine sebayazi ukuthi bayaze kanjani inyanga yayo nama ngazi uyayibamba baya lapha enyangeni yayo behlala khona la ideuze bathini bathi siyezwa bathi ufaka umuntu okanje nakanje into ekanje uyayibamba bheka nangempela phinde wavuma lo mjidi abamtshela ukuthi sifuna umkhiphe ke lento lo umfake yona ngoba thina soshisa wena ngoba siyamfuna futhi bekamshaya ngalento le ukuthi bheka bathi basaplayna nje basho ukuthi hayi manje siyamlanda lo hayi ashesha afile unizwa ngisaplayna ukuthi manje nizomhlasela shesha suke kuleyo ndawo bese niyafika nina ngekho noma ngathi abo 12 ebusuku lele manisaplayna nisho ukuthi ayisiyamlanda sibani ba amiyeni uyasuka manifika kekho kodwa umuntu uhlala khona la kade bafike namanye amasuthi abanjwa khona lapha yena ogcina kodwa abanjwa ngoba kwathola lenyanga leqala so bekumele babuyele lenyanga kuqala ukuze bathole yena hayi bekumele batshele lenyanga imkhiphe lento le emfake yona bambuza bathi mawuzomkhipha kanjani ngoba akekho lo muntu la yashinyanga ukuthi angithi mina nyawazi umsebenzi wami ngiyazi ngimfake kanjani ngiyazi ngizoyikhipha kanjani akuphelanga ngisho 2 days ke leyabe sesebabuya nayo ke le ugcina yebo so wena isikhathi masiya nawe uzoyenyangeni bakufaka into zakhona hayi mina kusho manje into ezeyinyanga file mina inyanga hayi ukuthi into engithembele kuyo yebo ngizoyihamba la nala yona iyasiza strong ayona iyasiza strong ngayidengile bamba mara file hayi ukuthi ngithembele enyangeni ebamba ngoba nazo zisanobuye zikujikele lezi zinto zabo ziyajika phela nazo lezi zinto lezi hayi ukuthi zihlale ziprotectile yebo zijika kanjani zisanokukujikela zisanokukujikela ngezinye indlela ngoba fana njengani namabhande kanje yebamba zonke lezo zinto lezo zajika zinemithetho yakhona wena into ekumele uyenze ukulandelela nje imigomelo yakhona ukuthi kukanjena kanjena kanje lapho ke u1 ke uma uyiphethe yonke imali lapho ke u1 ushaya into eqinile ke lapho ke uthi relaxele yayizo lento shuthi le eyogcina file abayishisa yona ngenxa ukuthi dala vele bayifuna yazi kwadalikani leya yaboleka abanye abantu imoto yayo badlula ngayo la Freedom Park bayivimba imoto bayifaka eChovicho bayigcwalisa amatayira lokho zithu dawe yabamba zashela khona la emotweni kanti ulinda imoto yakhe seyishile ngadana akabantu ababolekeyo webamba uthi uyadlula lapha yawumangele baba amathamba bambe kanje angeke uphinde udlule lapho ntariyana weba mangele baba kanje ntariyana ngamangala nami enhleke ngasuka akhona nyavuma phela hayi kwezinye izinto ngisenokuyihlanyisa ngisho hayi la ngimashi la amarada Sitini and quite faint yaziwa le ndaweni enochirious dangerous weba ngithi khona la after 2 days imoto sebayifaka esikalini ukuthi ziyephi lezi zinto ebezida labantu abafile angazi ukuthi kushonephi imimoya yabo ayilandwa ngoba nomfamily awufika ngaze ngibona ifamily lapha ifika izothatha umoya womunye umuntu so kunepoko la akunasipoko lutho nje uyadlula kahle lapha maybe izo lezi zenza bese Jovicho baqedane kanje kube nemahowa kanje mile lokhu foka labantu abala nade yogcina file bathi mabeqeda kuyisha file bayinqamula bayikhatha file ekhaya senze bekutshela balifake la emlilweni bathi ukulosa Antonyana file ukuthi lo waba nesibindi sokuthi alibambe kanje alifake esigxobeni sogesi ntanga lokho athishisile kanjalo ntanga emakuleni kusho manje senze bekutshela bekuyimikhukhu kanje emibhaya ngayilokishi amakula lawa la eqaleni lokushini kwafika kwayiwa kuwo lamakulu oqala lokushini kwafakwa lekhanda la lomjita khona la
emakuleni mawuzothenga amawuthi yena uyabona RIP Tayoti lapho nawe uyayicapha lo mjita bambuya shawu lo mjita lo awuzweli ngendaba ukuthi hayi ufile uyazibonela nawe nayi ukuthi ufile akuna obituary yizi izinja ke ngizigcwalayo ezivuna ikhanda yazi libeke la ke bam hayi usazorata so mkhosi wamena mkhosi uzoloko lubuya kabhaya yabo ezipantsula ezipawu ucabanga ukuthi solution ngingaba yini ukuresolve yonke le gangsterism since bengisakutshela file nangokudisha bamba mina into engayilamula le yabona ezibhaya ezigwazanayo zinamasimba ngokudisha itennis uyabona bongathi bheke uyazidonsa uthi nobo ma tournament owinile kutholakala into ekanje nakanje bamba kube nesports sakhona bamba wonke umjito uzocabanga ukuthi nesigelezayo mangiphuma esikini ngiyathi ngo4 ngifike ngenza lokhu bamba ngifika nyodisha lapha uyogcina sokhohlwa nokuyovonqa ukuthi kumele nyovonqa mawuthi uyabheka wonke umjida wakho uyakhohlwa ukuvonqa uyada ekudishini bamba uyetenisini ufuna ini tennis uyabona ukuthi bheka ngaba mnandi bamba plus abanye bayajive ngada abanye benzani ngada labantu laba bafuna ukuhlanganiswa manje besadedelwe kanje nje basazozenzela factor benda kekho sazokhuza basazohluleka kakhulu ngakho ngisho uma bengahlanganiswa nje labantu laba bayenzelwa into eyi1 bamba kuvuthwe bomu sports sokudisha ngayi rehearsal ngayi bamba yabhala ukuthini abawinile betholani kanjani uma ujive nani bamba abantu bakhipha amatalente wabo ukwazi akusitalent ukwazi hayi umsebenzi akusitalent le ukuthi ngizothi nginetalent lokwazi khona italent lakho straight akusukwazi mama uyibhantula thina sifuna ukhipha italent lakho la ebhantuleni bamba ma ukhipha italent la ebhantuleni vele yonke into iba grand uyakhohlwa nama beef ukuthi kumele ngiyothathela bani emini inentwana engijwayela amasimba sekumele ngiyogijimisa nani bamba ezakho ngeze kuthathe serious mazi incanya vele ukudisha kamampelo bamba yazosho babazivayisile ngcono simlande masibuya la lapho phela kuyaziwa mhlawumbe ngenwa ngabo 4 la kudishwa khona kuphunywa ngabo 6 noma 7 bamba shuthi sonke lesikhathi lesabaganga ngaso bamba ba productive ila ke ubadonsa khona ukuthi baveza amatalent wabo bamba nabo bayakhuthala ke ngabo bamba amajita amabhaya ngakhuthala mangabana lalini ngoba babhaya amabhaya akusiya amapantula ngoba bafuna ukuba igibingu bamba sekuthi bamoshwa iziphi ilokuvonqa lokho ukuthini sekuyaziwa vele ukuthi lezi mawusha amadikisi usazothathelwa factor up nani bamba ezibhaya eziqoka amadikisi zigrand bamba ishanga amatalent okujive nani ukuthini lawo matalent wabo abakwazi ukwakhipha bamba ngoba bathathwa serious bacabanga ukuthi amakuvela idikisi sekuzomoshakala ke manje bamba inkingi isuka ibe lapho ebafethu general okhulumile abantu abaku Department of Sports and Culture, Department of Arts imali yaphuma each and every year ukuxhasa abantu baselokishini but then asibone izinto ezenzakalayo ama-ground awile kunamahholo avaliwe kunezikolo seba akhile kuzo like abantwana baselokishini banesikhathi esibhaya ezandleni. That's why there's too much crime, that's why banesikhathi sokubhema ama-drugs. So we need to make them responsible, create more e-sports bafethu, engage nale ntwana bafethu, kube ne-competition amapantula, i-competition ye-tennis, i-competition ye-ali, eyebhathi, like we need izinto ezibhaya elokishini yabo. So mina ngegama bafethu ngoKatlego uNtariyana Mula aka uMr Soweto Kafele Motseba aka Mr Cool himself. Niyazo general wama-mineral izinje ezingacibi bafethu i-general uzonitshela ukuthi nimthola va and uzobuya futhi azoniqhubekisela indaba. Since bengisasho ukuthi amaseseyidalekile yonke la ile phela kunamanye amajita sanokuhlalela ukubhema ebamba mara lo mjita lo uyafuna ukuyoreheza ebamba ajive nayo ebamba mara akazi ukuthi engaqala ngakuphi kuze angene kuze abe mnandi ebamba shuthi kwanayo sasithathela phansi ebamba mara ngiyazi ukuthi once kwadaleka la ilingi feed ayo nizokhuthaza ababhali ebamba nabo bazobona ukuthi la ilingi kufana nokuthi uyawina uba mnandi futhi nada ebamba
yonke into ezibhawu zingaphela ngoba ezibhaya zisanokuhlalela ukubhema yabang ezibhaya plum yangena yabang zisanokwenzani zisanokuhlalela ukubhema yabamba ezibhaya zakhona yabang thola zithile zibheme langa lonke yabamba makuphela iflavor yaphuma uyabhema futhi ubuye ubheme futhi yabamba bangayehlisa nokubhema bayazi mabangayenzela isport 3 hours yonke kushuthi angibhimi ngisuke ngila futhi ngiyoze ngibheme late angeke ucabange ukuyophanda ungayeka nokubhema yabamba because manje seni active proactive ngoba akusapheli u30 minutes umuntu engashisanga boma leyo nkawuza noma izola abayibhemayo uyayibamba kunalento leyo ethi manje kufuneka izola manje uyayibamba ngapha kumnandi nanani uyakhohlwa namazolo nanani uyayibamba uzoze uyicabangelele mhlawumbe mase sekuphuma la ilingi makuthi uyayifatela afika usho ukuthi izola uyayibamba la siyayi ngalimit into ezibhaya la ilingi le tanami uyibeke yagcwala ongakuzwanga bafisa angeke niphinde nimuze Department of Sports and Arts and Culture uGeneral ushilo there's too much crime because akunayibots there's too much crime because akunama facilities uyabantwana bangakubonisa amakhono wabo abanye bayakwazi ukucula abanye bayakwazi ukudlala itennis abanye bakwazi ukudlala ibhola but then ama ground nani ziwile bafethu so mina ngegama ngithi Ntariyana manje ngibona nithi Soweto mina ngizothi Sikhethu ntwana yami Soweto Sikhethu danko nice boy